Sikubingelele siphinde sikwamukele khona la kwi-Select Africa News Updates. Kuzocaca ngoLwesibili umhlaka 7 kuSeptember 2021 enkantolo yemantshi yaseThekwini ukuthi iyamkhulula yini owayengesishoshovu seFees Must Fall uBonginkosi Khanyile. Imantshi uVincent Hlajwayo usigodlile isinqumo wathi uzoze esikhiphe ngoLwesibili ngemuva kokuthi ecabangisise kahle zonke izethulo ezenziwe umbuso nethimba labameli bakhe uBonginkosi Khanyile. Kanti-ke umshushisi omkhulu Advocate Yuri Gangayi uchaze uKhanyile njengomuntu oyingozi okumele agqunywe ejele enganikezwa ibail. Uthe wabamba elikhulu iqhaza ebhebhethekisa ukuthi abantu mabashise bevale imigwaqo balwe ngezibhelu zokutatshwa kwezitolo ngenyanga edlule July. Unkosazana Zinhle Gowane uthi usehlala ngokwesaba emuva kwesigameko esenzekile egama lakhe ePortshepstone. Uthi ingane zakhe ezimbili zishawe ngemvubu emuva kokuthi zisolwe ngokuthi ziyathakatha. Ingane yokuqala ina 15 years enye kade ina 11 years. Emva kwalesi sigameko esenzekile uthi usephila ngaphansi kwenkulu ingcindezi njengoba omakhelwane bakhe sebehlasela abantwana bakhe, naye useyasola ukuthi akasaphephile neze. Sizibamba lapha namhlanje sina ku Select Africa News Updates, siyakuthanda kakhulu.